Nina nicula ngamashangana Eastern Cape. Wena swine nongizwa ngazo yini. Every time awuvula umlomo ishangana. Kanti wacabana nobaba wakho emshangana. That's why every time you are singing about shangana. Thina mashangani silungile. We need peace. We want to unite each other. Ithi lensha lokuzwa papa phela ithashangane you touch me fusekho nasitabane seshangane fusekho nasitabane wena ufuna kube isitabane lapha papheni ngibona ngaleli igoda lelo lifaka ekhanda ngibulala nyovu wena sunwenja wesitabane uyisitabane wena sitabane kotoy sak how kirubela karuna kareyina ubulela nyovu wena papheni akekho ngazi ukuthi njoba sikhulekela ubunye silwela ubunye thina siyinto eyodwa njengoba siphuma Eastern Cape nje ekebe sidile nematter yase Eastern Cape ngendlela esidile ngawo nayo akekho umuntu ocwaswayo why you are becoming so sensitive uma umuntu wakhuluma nje nani manikhuluma lithi you touch shangane you touch me senisaba nje igama elikela show umuntu wakwaZulu elithi shangane siyezaka lapha eLimpopo abantu baseLimpopo namashangane funa mazi uPapa Papheni uyena otypist ngoba usensitivity yakhe yonke into uyayistabilizer ufuna bese ngathi kuliwa namashangana. There's nothing like that. Sengikhathele uPapa Papheni nekhwapha ikhwapha lakho selinginukele kwanele ikhwapha eliqhophayo lele ngathi lika anyanisi ikhwapha lika fish fuck you uyinja yabo ngifuna abantu babaseLimpopo bazi ukuthi wena ngiyokucobezela nje negode ekhanda uyisitabane you are a gay. So now, phuma insizweni. Thina la kwaZulu awazi la Papa Papheni. Thina la kwaZulu ngisho insizwa emikahle yayisigora njengo Mbokazi lo kade igoli izolo. Yabo yabona nje unami ngilizela ishangana khona umfana nje lapha oyisigora oqubula usimende wenza yonke into ojimayo engimzele. Ngisho ngiyesibayeni uthwelade ishangana. This way we love shanganes. Because we know that they are powerful. Zikhona insizwa emashanganeni. Zikhona insizwa emashanganeni. Njengoba kade sisho futhi ukuthi zikhona insizwa le emampondweni nakwaXhosa nakumahahabe. Njengamanje isikhathi ukuthi sihlangane. So we cannot allow with the shit politics by you Papa Papheni with the broken English like your nose and your wisdom is broken. And you come and divide us. Never. Thina manje uZulu inzulu ayifundile drive itekisi ikwazi ukulwa ngizokushaya. We are not offended. Instead we laugh. Why you are so sensitive? Let us unite and build this country. Ubulela nyovu kirera karuna kayina kirera karuna kunye wena msunu oPapa Papheni ubulela nyovu. Fuck you. Go and die now. Tabane.